Ngiyabingelela umfundisi, ngibingelela befundisi bonke, abavangeli, amadikons, omama, obaba egameni lika Jesu. Ngibingelele uSunday School, youth, ngibingelela izisebenzi zonke zenkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizocela nje ukulungisa abazalwane iBible study kuvaliwe. Hallelujah. Bible study bazotshelwa futhi abafundi ukuthi kuzovulwa nini. Amen. Ngicela nje ukulungisa lapho. Sizoya ezwini lenkosi namhlanje bazalwane. On Thursday bekuyi Ascension Day. Hallelujah. Ulwenyuko luka Jesu. Ngiyacabanga ukuthi uma ngabe ukhumbula abahamba uSunday School nabenza iBible study esikoleni noma religious education, sasifundiswa ukuthi uJesu after 40 days, hallelujah, wenyuka, hallelujah, wenyukela ezulwini. So iyona ki Ascension Day esisayicelebrate kuze kube kalokho, hallelujah, ngoba thina ngalolo vuko kukhona uJesu ashiyela kona, hallelujah, nalolo lwenyuko, hallelujah, kukhona izinto ezibambekayo uJesu asipha zona, hallelujah. Ngizocela sifunde lapha abase-Efesu, kwabase-Efesu chapter 4, siqale lapha ku verse 9. Kwabase-Efesu chapter 4 ngicela ngifundela Sithembile from verse 9 to verse 12. Kepha lokhu ukuthi wenyuka kuthini uma kungesikho ukuthi wake wehlela ezindaweni zomhlaba eziphansi na? Owehlayo nguyena owenyukela futhi ngaphezulu kwamazulu onke ukuze agcwalise konke. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Amen. Izwi lakho Baba liyaphila. Nkulunkulu wethu othembekile, izwi lakho liyasilungisa. Namanje ke Nkulunkulu wethu engcwele khuluma ngalo besazosendlalela lona abantwana bakho egameni lika Jesu. Wena unguNkulunkulu okhulumayo, wena unguNkulunkulu osilungisisayo. Phinda ke Nkulunkulu wethu kuthi konke esokufunda namhlanje kugcwale kithi futhi inkosi sikunderstand ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Namhlanje bazalwane sinabazalwane abazosikhonza, hallelujah, abazobe besazisa ukuthi lezi zipho, hallelujah, zokunyuka kuka Jesu ekukhulunywa ngazo lana ukuthi uJesu wabapha, hallelujah, kusho ukuthi isipho it's a gift, hallelujah. Sibona kwiministry kaNkulunkulu kunezipho eziningi ezikhona, but bazosichazela labazalwane ngalezi zipho ngoba lezi zipho zibalulekile emzimbeni kaKristu. Lithi laphana izwi ukuze laphana ku verse 12 lithi ukuze bapheleliswe abangcwele, baphelelisele umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Umzimba kaKristu uma wakhiwa awakhiwa ngesipho esodwa. That is why kumele sikwazi ukuthi si-understand ukuthi zisebenza kanjani lezi zipho and zisebenzisana kanjani, hallelujah, ukuze sikwazi ukuthi sizi-accepte zonke. Awukwazi uku-accepta isipho esodwa ngoba lesi osineglectayo sikwazi ukuthi sizosimamisa lesi esinye. Amen. Ngizocela uqala ngibize laphayana usisizama Shezi simshayela izandla eseza ngaphambili egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngijulise Nkosi
othandweni lakho yandi sukukholwa kwami thathu qobola nakho konke kwami Ngiyavuma. Yebo, ngijulise. Hallelujah. sothande Ngiyandisa. Sukukholwa kwami. Thathu qobola nakho konke kwami. Ngiyavuma. Thathu qobola mi. Thathu qobola nakho konke kwami. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu othembekile. Ekuseni Baba siyabonga ubuhle bakho, sibonga ubukhulu bakho ezimpilweni zethu. Sibonga Nkosi for the gift of life, Nkosi yami. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi you've given us this opportunity to come and fellowship, oh God, and break the word. uNkulunkulu wethu ongcwele, nangalesi sikhathi ngiyathanda ukuba ungcwalise ngomoya wakho ongcwele, and let me, oh God, speak your will, speak your word, not my understanding, oh God. Thatha udumo nenkosi konke kukufanele in Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela nje uqale ngibingelele uma ngibingelela ubaba kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu, ngibingelela abefundisi, abavangeli, amadikons, ogogo, omkhulu, omama, obhuti, izisebenzi zonke kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu. Ngibingelela uSunday School lapha emuva, ngibingelela amajenzi, sanibonani bantwana, sanibonani. Kumuma wenu ke namhlanje la, kumumisi wenu. Hallelujah. Yane kumnandi ukukholwa, omunye usho njalo uthe kumnandi ukukholwa, angiboni nami into engangihlukanisa nothando lwakhe. Bazalwane, umphambi kwenu uZama wakashezi, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, naye ngelinye ilanga ebuncaneni bakhe wafumana umusa, wazithola naye esengena phansi kweumbrella yokuba umntwana kaNkulunkulu. So I'm a kingdom citizen and a kingdom ambassador. Hallelujah. Anginavalo Nkosi yami, anginamahloni. Usho njalo Paul uthi anginamahloni ngevangeli ngoba luphila. Hallelujah. We've been tasked bazalwane Bible study. It's so unfortunate that ubaba wafundisa ngalama gifts, but I was not there. Ngangingekho, so sekuzovela ukuthi ngiyalifundani. Hallelujah. Ngiyalifundani. Ngiyacela ungifundelayo, angifundele lapha kwabase Efesu. Uzongifundela chapter 4 from verse 7 and 8 bese kuba 11 and 12. Hallelujah. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sika Kristu. Ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathinjiweyo wapha abantu izipho. 11 and 12. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Thandaza. Liphilile uNkulunkulu wethu ongcwele gameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is your word, oh God. May you give us the capacity and the ability uNkulunkulu wethu ongcwele to comprehend and understand it in the wonderful name of Jesus Christ, our Lord. Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We all know this gift. In most cases, is busy a fivefold ministry, a gift that operates in the church. It's the apostles. It is
apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. So if I fold ministry, it is there. Lithi is all these offices or all these gifts are for the equipping of the church. So ukuzokhanda umuntu egcwaliswe kuKristu. So I've been assigned ukuthi ngihlale ngifocus kweye apostleship bazalwane. So I'll just lay like a small foundation of apostleship. We all know ukuthi we all know and believe ukuthi it is for, in most cases, the apostles are the ones who plant our churches, you know. I'll just make a brief foundation and introduction. uNkulunkulu sababiza abapostoli nangalesi sikhathi. Yes, we find somewhere in scripture where it says abasekho abapostoli kwagcina ngabapostoli about 12, which is a erroneous teaching. It is incorrect because we find Peter in the book of Acts chapter 1 verse 20. He was quoting from incwadi kaPsalms 109 verse 8. If one dies, omunye has to take his position. Ingasikhathi kufe uJudas Iscariot, and they had to ukuthi bafake omunye and bafaka bani uMatthias. Siyakuthola lokho in that very same passage of scripture. So okay, fine. Who is an apostle? An apostle is someone who carries the divine message from the king, or like, for example, an apostle is someone who is like a mirror image of the one who sent him. Hallelujah. So as an apostle, you are sent to a people, to a nation, to a group, to ukuthi uyodlulisa imessage kenjengoba injalo kubantu kuze bayithathe bagijime nayo bahambe nayo. Hallelujah. So excuse me. So as an apostle, you show who uyamveza lo muntu okuthumile ngecharacter yakho, ngenature yakho, ngokuhamba kwakho, ngokwenza kwakho. You establish people in faith. Okusho ukuthi you do not just stand there and be apostle ukuthi uyabafundisa kuphela, but uyabasiza okholweni labo ukuthi lande lukhule. Hallelujah. So like apostles have a great deal of authority over abantu. Okay, I've divided our apostles in 4 categories, or rather I say criteria, which is not a good word, but for the lack of a better word, I'll say criteria. The first apostle to be recorded in scripture, or rather I say, I'll say it's the apostle of God, which is Christ Jesus. So if we read our Bibles in the book of Hebrews, chapter 3, verse 1, it reads like this: Ngakho-ke, bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubiza kwasezulwini, qaphelani umpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu uJesu uKristu. So this shows us ukuthi Christ himself was an apostle, a chief apostle. So those who came after him, wayethe mesuka lapho wakhetha abakhe. And if we read the Bible says Jesus is a visible image of the unseen God. So he is the word that became flesh. So whatever message that God wanted to send to his people, he used uJesu. Hallelujah. Ngithe he is the one ambekile ukuthi adlulise umlayezo wakhe njengoba unjalo. So siyambona uJesu ngecharacter ngokwenza nangokuhamba ukuthi this is indeed God. Hallelujah. Hallelujah. And he's, as an apostle, you have an assignment that you ought to do on earth. Hallelujah. So Jesus' assignment was to come here, equip the people, and die for our sins, which we saw in scripture. He died for our sins. His assignment was death, and that was it. Akekho ongabuya ngene athathe assignment yakhe. Hallelujah. And he duplicated himself kubantu ukuthi as I live kuzosala laba bawu-12 abazoqhubeka umsebenzi wami. Hallelujah. Those ngibabiza ngelontunjana the apostles of the Lamb, the apostles of Jesus Christ. Masifunda laphana in the book of Mark chapter 3 verse 14 uthi wamisa abayishumi nambili ukuba baye naye nokuba abathume baye koshumayela. So mighty wamisa abashumi nambili kube bame naye wayeba equip ukuthi ahambe bayoshumayela ivangeli. Hallelujah. As it says in the book of Matthew chapter 28, which is we always say a mandate of believers ukuthi go ye. Hallelujah. So he called them to go ye
into the house of Israel. Siyathola, those they had the authority to write scriptures. They had the authority they had the authority to write scriptures. They had the authority the authority they had is an authority that we at this current date generation do not have. Hallelujah. We do not have the authority to singabhala scriptures, but they did have. And these apostles are the apostles who died for Christ Jesus. In this day and in generation and time, ngiyazi ukuthi kunamazwe la khona Christianity is forbidden. Hallelujah. Isikhathi sami sesihambile. Ngicela nje ukuvele ngingabisa mude kakhulu. We find the apostles base Antiochia criteria la khona ke these are the apostles of the spirits, abo Paul, abo Barnabas, abo Apollos. Those also had the gift yokuthi bangabhala ama scriptures. Not only scriptures, they benza church planting. Siyambona uPaul masibuka lana in the apostles of Paul, kuthiwa Pauline apostles. Siyambona uPaul planting churches. Akagcinanga ukuplanta ama wakhiqiza abapostoli after him. Uthi uPaul mayikhuluma no Timothy uthi lokho engikwenzayo ikwenze ngoba nami ngikubukele kuJesu. Hallelujah. So an apostle is a visible image of the sender. So whatever message that has been translated or sent, he's sent to do, uzofike ayidlulise kanje ngoba injalo. So as an apostle, you plant churches, not only churches, but you have to know your story when it comes to the word of God. From Genesis to Revelation, you need to be someone who is very well equipped and very well versed in the word. Hallelujah. You need to be filled with love. Uhambi soka Kristu, who is our chief apostle. We get also the apostles that to the church. These are the apostles of today. Hallelujah. Ngeke ngasho ukuthi abapostoli isikhathi abapostoli asiphelanga njoba uPeter has quoted ukuthi if kukhona ofayo someone has to replace. But in the church today we do not wait for one to die. uNkulunkulu raises them. Bekhona abanye. So he raises apostles and they are appointed, or rather I say they are called by God and sent by men. They are called by God and they are sent by men for ukuthi kwandiswe ivangeli, and also they are sent to equip the church. Hallelujah. So this is one of the gifts of the Spirit that is very, very essential in the body of Christ, so much so that they can also function in an evangelical way. They can also function prophetically. So ngicela ukuma lapho. I've got a lot of notes. Amen. Amen. Abapostoli banomsebenzi omningi, banomsebenzi omkhulu. Hallelujah. Amabandla siwabona emaningi kangaka ingenxa yokuthi kunabapostoli. Hallelujah. Abapostoli bona babhekelela ukuthi awande amabandla, awakhiwe amabandla. Hallelujah. So nje umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngizodedela uMamndlovu. Hallelujah. Yena ozosicacisela ngabaprofeti egameni lika Jesu. Ngicela simshayele izandla. Hallelujah. Ngiyathanda ukubingelela kakhulu baba wethu. Baba Malonga egameni lika Jesu ophilayo. Bingelela uma wethu egameni lika Jesu. Mama Malonga ngibingelela abavangeli amadikoni egameni lika Jesu waseNazaretha, ubaba umama ubhuti osisa ama-teenagers ngegama lika Jesu elihle. Amen. Ngiyacela sifunde kwabaseEfesu. Sizofunda verse 11 and 12. Ngiyacela sisithini ungakwazi ukufundela. Kuyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Hallelujah. Ngizokhuluma ngendaba yomprofeti noma ukuthi yini irole yomprofeti. Amen. KwiBible study ke sikhulumile ngokuthi kukhona isivumelwano esisha
nesivumelwano esidala. Amen. Umprofeti uyafumaniseka nakwisivumelwane esidala. Amen. Yini umprofeti? Umprofeti umuntu noma isithunywa esinikwa uNkulunkulu umsebenzi wokuletha umnyalezo, isifundiso, isixwayiso noma izinto ezizokwenzeka ngaphambili. Umprofeti uyakwazi futhi ukukhuluma izwi yena lenzeke. Amen. Now ke uma kukhulunywa la kwi Old Testament sithola uEliya egameni lika Jesu ngizoquote yena. uEliya ube umprofeti kwaIsrael egameni lika Jesu. Kunezwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu ku 1 Kings chapter 18, I think it's verse 38, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. La uEliya challenger izinceke noma abaprofeti bakaBhali. Hallelujah. Enhlizweni yami I was wondering ukuthi indaba uEliya wakwenza lokho akwenza, kodwa inhliziyo kaEliya isekutheni ufuna abantu babone ukuthi ubani kahle kahle uNkulunkulu. uEliya njoba ethi abekwe umnikelo, kubekwe imhlatshelo, kwenziwe ialtare, ekunikeza bona ithuba abaprofeti bakaBhali ukuthi abakhuleke kuBhali, mase uNkulunkulu ophendule ngomlilo yena uNkulunkulu ozokukhonzwa. Lithi iBhayibheli ke kwathatha isikhathi eside bekhuleka kwaze kwahlwa elokane batshela mhlawumbe uNkulunkulu wenu ulele memezani kakhulu. Lithi iBhayibheli baze bazilimaza nokusilimaza, kodwa uNkulunkulu wabo ke abaphendulanga. Lithi iBhayibheli kuEliya masena washo kanye izwi wathi uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu waphendula ngomlilo waqothula yonke into, kwangabonakala ngisho namanzi, ngisho idust. Hallelujah. So inhloso yoprofeti ngaleso sikhathi ukuvangela abantu ngezinto ezibonwayo ukuthi bonani ukuthi uNkulunkulu uyena onamandla okwenza izinto. Amen. Lithi iBhayibheli futhi akagcinanga lapho egameni lika Jesu. Uma uEliya ethandaza for 3 ethi nene akungabi khona mvula for iminyaka emithathu nohafu, nganginga understandanga ukuthi wayekwenzelani lokho, ngoba lapha yana kwakunabaprofeti noma kwakunabonkulunkulu ababekhona abakuthiwa bazoletha imvula noma abaletha imvula. So uma kune drought kwakufanele labantu abakhona noma laba bakhonza oBhali nalezi zithixo ekuthiwa ziletha imvula babenikezwe ithuba kahle kahle ukuthi abenze nabo bona. Hallelujah. So ke kudluleke lapho sikwi New Testament manje. Hallelujah. La lithi iBhayibheli ukuprofeta makwanzele ukwakhiwa kwebandla egameni lika Jesu. Uma sicheka egameni lika Jesu kwabase Korinte chapter 14 verse 3, egameni lika Jesu ngiyacela ungifundele sisithembile. 1 Corinthians egameni lika Jesu Kristu. Kepha oprofethayo Thank you Jesus. ukhuluma kubantu kube ngukwakha, Ukwakha, nokududuza, ukududuza, nokuqunga isibindi. nokuqunga isibindi. Hallelujah. Now uma kukhulunywa ngale verse kuma Ephesians kuthiwa ukuze abantu bafinyelele ebudodeni, abantu bahluze kuphume ingqondo mhlambe engamazanga uNkulunkulu ku understandeke umsebenzi kaNkulunkulu kudingakala lezi ziphiwo zikamoya. Now ke iprofesi la uma echaza uApostle Paul uthi kufele umuntu oprofetayo aprofethele ukuthi ibandla lakhiwe. Shuthi akufanele kube khona umuntu ozwakalayo ekhuluma isiprofeto esihlakaza ibandla. Nakhona lapha kuma 1 Corinthians kunendawo engiyithandayo elithi kuvumelekile ukuthi ibandla libe nabaprofeti abaningi ukuze kwenzeke umprofeti oprofetayo abanye babe behlola lokho okusho umprofeti ukuthi ngabe kuyikho yini. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kuyenzeka ebandleni likaNkulunkulu, ngoba uMapostle Paul ekhuluma ngale ndaba ukhuluma ebandleni ukuthi akube khona abaprofeti abakhona abahloli lokho okusho umprofeti oyedwa. Now lithi iBhayibheli ngoba kuyenzeka kube khona umuntu ongena umoya ahlasela umoya kanti usezodunga ibandla ngezwi lesiprofeti. So kubalekile ukuthi ebandleni babe khona abaprofeti ukuzohlola. Mind you, uhlola izwi likaNkulunkulu noma uhlola ukukhuluma komuntu
ukuhlola ngezwi awuhloli ngokuthi abantu bayasukuma bagingqike phansi. Now kunenkinga ke mhlawumbe ebhekana nayo uma abantu ngiyakhumbula back then ukuthi sasiyigroup yamantombazane ababethanda ukuthi mina ngiyathanda uma ngimila abantu bagingqike. Ngibabuze ngithi basebegingqikile mase kwenzekalani. Hallelujah. Ngoba iqiniso ukuthi kuhle abantu bagingqike kodwa uma sibheka even kwi-Old Testament uma kwenzewa umiracle noma umangaliso bekwenzela ukuthi abantu bavuleke amehlo babone ukuthi ubani uNkulunkulu ofana khonzwa. So ke i-gift of prophecy ime lapho bazalwane ukuthi ayakhe ibandla egameni lika Jesu ayiduduze abazalwane abadinga ukududuzwa ebandleni noma iqinise abazizwa bebuthakathaka. Ngamanye amazwi akukho kunye ke emfanele mhlawumbe sikwenze okunye ku-unnecessary egameni lika Jesu ngoba mhlawumbe umuntu ezwa amandla oprofeti kuyiqinisa ukuthi uma umprofeti kunezinto ongambulelwa zona kodwa azikho necessary for the church. Ngeke zize zilakhe ichurch ibandla ngeke zize zilisize. Umprofeti mhlawumbe abantu bake bezwe umprofeti uyambulelwa inamba yomuntu kodwa kuzolisiza ngani ibandla. Hallelujah. Iyona gift eyinkinga ngoba yenza abantu umfundisi ngakhumbula ekhuluma ngayo. Yenza abantu ukuthi bakokomale kakhulu indaba yeprofesi. Hallelujah. Bakokomale ngoba even abantu nababantu uqobo labo bayabathanda abaprofeti. Hallelujah. Kodwa ke sithola la eBhayibhelini kuthiwa ukuze kupheleliswe ibandla. Hallelujah. Ukuze ibandla likaNkuluNkulu lingashodi kumele kube khona abaprofeti egameni lika Jesu. Lokho okusenhlizweni yami egameni lika Jesu ubaba umfundisi uke waquote ekhuluma ngabaprofeti kuleya series yakhe ekhuluma khona nge5-fold ministry ekhuluma ngokuthi kukhona umprofeti uAgabu kwiNew Testament egameni lika Jesu owenza isiprofeti sokwenza kusho ukuthi wabakhombisa ngezenzo ukuthi umnikazi waleli bhande uzoboshwa namhlanje eJerusalem. Amen. uAgabu futhi mesimthola siyamthola ukuthi khona la kwiNew Testament ubile umprofeti oprofethayo ngendaba yokuthi kuzoba khona indlala kuzoba khona nesomiso. Ingakho sithola abazalwane abaningi mebekhotha bekhuluma ngendaba ukuthi mebekhuluma ngendaba yomnikelo bekhuluma ngendaba yokuthi kukhona ibandla lenza umsebenzi wokunikelela kwelinye ibandla noma amanye ababandla thize. Lawo mabandla hayi ngoba ayemavila kodwa kwakunesomiso kuwona owakuphoqekela ukuthi amanye amabandla ayekahle aqoqe ahambise kulelo bandla noma kuleyo ndawo enabazalwane ababeswele. Hallelujah. So ke simthola ekanjalo uprofesaya ngezinto ezizokwenzeka mase ziyenzeka. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Simshayele izandla bazalwane. Abaprofeti. Hallelujah. Hayi abamanga kodwa abaprofeti bakaNkuluNkulu. Hallelujah. Abaprofeti siyathola ukuthi bayi mouthpiece kaNkuluNkulu. Bangumlomo kaNkuluNkulu. Hallelujah. Akumeleke uma umprofeti bese ugcwala nezindaba. Hallelujah. Kodwa ngoba abantu ngeke bazoyidoubta le ndaba yakho. Abaprofeti banikeza iwarning. Hallelujah. Angithi bayi mouthpiece kaNkuluNkulu. uNkulunkulu usebenzisa bona futhi uma ngabe ezokhuza ebandleni. Hallelujah. And bayakwazi ukuthi baze futhi bazosazisa ngezinto ezifihliweyo. Hallelujah. Abaprofeti. Hallelujah. Sidlulele ku brother Mthogo. Hallelujah. Dlamini yena ozokhuluma ngabavangeli. Hallelujah. Simshayile izandla seza ngaphambili. Hallelujah. Amen. Ngisacela uqala ngibingelele awasenya pastors ubaba umfundisi umalunga nomama umfundisi malunga. Sicela ukubengelela abefundisi bonke abavangeli namadikoni ebandla lonke egameni lika Jesu. Okhulumayo umthokozisi wakadlamini ngingumntana kaNkuluNkulu osindisiwe. Ngizokhuluma ngesipho sobuvangeli. Amen. Ngisacela sisuthe ngifundele encwadini ngokuka Mateyu chapter 28 from verse 18 to 20.
Matthew chapter 28 from verse 18 to 20. Ngicela ungifundele. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. uJesu wayekhuluma nabafundi bakhe. Wathi nenze abezizwe abafundi. Nibabhabhathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Futhi nibafundise ukuthi bagcine imiyalo enganiyala ngayo. Yabona ukuthi lana bazalwane ukuthi uJesu wayenikeza abafundi bakhe an instruction. uJesu wayenikeza abafundi bakhe an assignment. Ngoba ubuvangeli is not only ugcobo, is not only an anointment, kodwa it's an assignment. Hallelujah. So uvangeli is not only ugcobo, but it is an assignment. Ngoba ubuvangeli is the sharing of the good news of the gospel. Ukusabalalisa kwendaba ezimnandi. Iziphi lezo ndaba ezimnandi ukuthi uJesu wafa efele esiphambanweni. Wavuka ensukwini ezintathu, wathethelela izono zethu, safumana ukusindiswa, safumana nokuphila okuphakade. Hallelujah. So bazalwane bengichaza umuntu omvangeli, ngichaza umuntu esingathi uyi first responder. Uyabona I first responder umuntu omthola kuqala esigamekweni before kufike wonke umuntu. So bazalwane bengikhuluma nge-first responder, isho kuthiwa indaba esiya-reporta, bona suke sebekhona sebesebenza. So umvangeli sokuwumuntu oyi-first responder ngoba umthola kuqala esigamekweni ebandleni. Ngoba if sikhuluma ngomuntu oyi-first responder, uya la ngaphandle, abantu abafika kuqala suke kwabavangeli. Glory to God. Ibona ama-first responder ebandla. So bazalwane lento imasuku yahlapha besiqhubeka nendaba yobuvangeli. Siye encwadini kaJohn 3:16 ngoba wathi for God so loved the world he gave his only son. Ngifuna ukuhlala la ukuthi for God so loved the world. Yabona ukuthi bazalwane uNkulunkulu wathanda umhlaba wonke. Akakhethanga ukuthi uthanda bani emhlabeni. So nawo uvangela awungakhethi ukuthi ivangeli lakho liya kubani. Kodwa ivangeli la wonke umuntu olidingayo. Ngoba alingomngani, alingomhlobo, alifuthi nangemali ngoba bazalwane sinazile ukuzo benefit from the sinner, but it is from the sinner to benefit from the gospel. Hallelujah. So bazalwane uma ngisachaza umuntu omvangeli, ngichaza ama characteristics omuntu omvangeli. Umuntu omvangeli sengathi number 1, umuntu othanda uNkulunkulu futhi umuntu othanda nabantu. Ngoba ukwazi ukuvangela ungamthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu yena umthanda kanjani? uNkulunkulu umthanda ukuthi wena impilo yakhe irepresenta izwi lakhe. Ukuhamba kwakho kubonakala ukuthi lo muntu ohambayo umvangeli. Impilo yakho must represent uNkulunkulu. Futhi awukwazi ukuvangela ungabathanda abantu. Uvangela kanjani ungabathanda abantu? Glory to God. Sibone nje ngeexample umvangeli wethu omkhulu uJesu Kristu ngesikhathi yena evangela eshumayeza abantu wabona ukuthi ishort what we call compassion. Wayenokuzolisana nabantu ebashumayeza. So nawo ubuvangela kumele uzolisana nabantu obashumayezayo. Uzehlise kancane ulingane nabo khona uzo understanda isimo sabo khona uzokwazi ukudlulisa ivangeli ngendlela. Glory to God. So number 2, umuntu omvangeli is someone who is bold, knowledgeable and bold. And ngifuna ukuthi bazalwane sikupherishe lokho asingakuhlukanisa ngoba sibaningi la sinayo iknowledge yezu kodwa sikho bold ukuthi sikhulume. Asikwazi ukuthi sesinayo knowledge sikwazi ukuya ngaphandle sikhulume kwabantu. Hallelujah. Ngoba bazalwane maningi ama challenges la ngaphandle. Maningi kakhulu ngoba uthola umuntu esequestion ukuthi kanti lo uNkulunkulu wakwazi lo bani. Kanti kumele ube nayo knowledge, ube nayo boldness ukwazi ukumphendula. Glory to God. Bazalwane okwesithathu ukuthi uma umuntu omvangeli kumele ugcwalise ngoMoya oNgcwele. Awukwazi ukuthembela emandleni akho. Yes abantu uyabaqwalisa baningi kodwa awusebenzanga ngamandla akho kodwa usebenze ngomuso kaNkulunkulu. So uma uzovangela gcwalisa ngoMoya oNgcwele ngoba ethi uJesu ngiza kukwamukelisa ngamandla ngokuba uMoya oNgcwele ungaphezulu kwenu. So nathi sisebenza ngamandla ngenxa yoMoya oNgcwele. Glory to God. So bazalwane uma sikhuluma ngawo uMoya oNgcwele ngicabanga umvangeli engimthanda kakhulu uPhilip.
Hallelujah. Ngiyayithanda indlela uPhilip ahamba ngayo evangelini. Yes, noma ziningi indlela zokufinyelela evangelini kodwa ngiyayithanda kakhulu ngoba itshengisile amandla kaNkuluNkulu. Ngoba siyathola lapha ezweni kakunabapostoli. Kakuningi abapostoli ababekwenza bebeshumayela bebethandaza bebeshumayela bethandaza bebesevana nebandla. Kodwa manje bekwenza konke lokho akukhona la kakulekha khona. Ngoba usuthola ukuthi abafelokazi abasakutholi ukudla ngokwaneleyo. Hallelujah. Abasakutholi ukudla ngokufanelekeyo. So bazalwane gcine sekuqokwa abantu abawu7. Hallelujah. And eqokweni kwabo labantu abawu7 kakufunakala abantu ababe nomoya ongcwele, kufunakala abantu abanobuhlakani. And Philip was one of them. Ngoba bazalwane uNkulunkulu uyakwazi ukukubeka le position okuyo. Akusho ukuthi noma ekubekile awunabo ubuhlakani, awunawo umoya ongcwele. Noma uyibuka le position enkulu ubone ukuthi mhlawumbe mina ngilingana lo muntu kodwa uNkulunkulu unginikezile ubuhlakani wakunikeza nomoya ongcwele. Hallelujah. And futhi sibona yena uPhilip eqhubeka eyushumayela eSamaria. Hallelujah. Wasuka ngenxa ye-persecution. Hallelujah. Ngoba esukile ngenxa ye-persecution wayeSamaria akafikanga wathula wafika wakhuluma. So if na uNkulunkulu ekubeka endaweni ungathuli ukhuluma, ulishumayeze izwi laJesu Kristu, ubasondeza abantu kuKristu, ubatshele ngezwi nangendawo ezimnandi zikaKristu. Hallelujah. Glory to God. So bazalwane ngifuna ukuthi namhlanje bazalwane amandla uvangela akhona kithi sonke. Hallelujah. It is not through anointment. Hallelujah. But it is an assignment from Jesus Christ and from God. Ukuthi sizosondeza abantu, sibasondeze kuJesu Kristu, sizoshumayela ivangeli ngoba bazalwane ivangeli likhona. Hallelujah. Likhona ivangeli egameni kaJesu. Inkosi inibusise. Ngiyabonga. Simshayele izandla bazalwane. Abavangeli. Ngoba sonke simelwe ukuhambisa lezi indaba ezinhle. Hallelujah. Spreading the gospel, umsebenzi womvangeli. And kuyenzeka bazalwane uthola ukuthi zona lezi zipho ziyakwazi ukutholakala umuntu oyedwa kodwa benazo ngokuhlukahlukana. Hallelujah. So nje bazalwana sihambise indaba ezinhle singasabi. Hallelujah. Ngoba uthi uJesu onamahloni ngami nami ngiyakuba nomahloni ngaye phambi kwaBaba naphambi kwesingelosi. Hallelujah. Siyadlula bazalwane siyokhuluma ngabafundisi, the pastors. Hallelujah. Hallelujah. Pastors, I'm sorry, pastors, abelusi. Hallelujah. Hallelujah. Kuneculo engihalela ukulicula bazalwane. Hallelujah. uJesu uma ngabe ekhuluma lapha kuJohn 10 ethi masingene ngesango elinguye, ukhuluma ngezimvu. Hallelujah. Izimvu ukuthi umalusi. Hallelujah. Umalusi wezimvu uyayinakekela izimvu zakhe. Bese ngiyamthanda uMamdladla mise elihlabelela leliculo uthi mekulahleke yodwa. Hallelujah. Uyahamba umalusi. Hallelujah. Ahambe efuna le eyodwa bazalwane. So umalusi is very powerful. Umalusi siyamthola ukuthi yena akayideli imvu yakhe. Imvu noma ingalahleka kodwa umalusi uyakhathalela. So abalusi, hallelujah, babalulekile in the body of Christ. Asikwazi ukuthi siba ignore. Kuyenzeka kwesinye isikhathi sibabuke engazathi ngoba mhlambe bayikhathaza kakhulu ngathi bese sibone engazathi ababalulekile. Babalulekile abelusi because uma ubheka lezi izisebenzi noma ubheka lezi iziphiwo zi-operator ngeindlela ezihlukene. Abanye ba-operator kakhulu ngaphandle, abanye ba-operate kakhulu ngaphakathi. Akekho kodwa ongabalulekile. Hallelujah. Lokho ngifuna ukuthi nje sikubeke engqondweni. Ngizocela ukuthi samkele usisi Sibongile Chiliza yena ozokhuluma ngabalusi. Simshayele izandla. The pastors. Hallelujah. Simshayele izandla bazalwane.
Hallelujah. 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 Ngiyabingelela ubaba umfundisi umalunga nomama. Hallelujah egameni lika Jesu. Ngibingelela bazalwane executive committee ebandla. Ngibingelela bonke abazalwane egameni lika Jesu ngoba isikhathi sami bazalwane. Hallelujah. Ngicela ukusho njalo ngithi nje ngibingelela bonke abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke bazalwane ngusibongelo wachiliza. Hallelujah. Ngingowasemthwalume. Hallelujah. Ngifikile la from last year. Hallelujah. Nje bazalwane ngiyafellowshipa la ekhaya. Ngikhona egroupini ye-study. Hallelujah ye-Bible study. Ngenxa yokuthi bazalwane umntwana kaNkulunkulu kufanele wazi ukuthi ibandla lingeli kaNkulunkulu, wazi ukuthi usemzimbeni kaKristu la ufika khona uyabamba. Akodwa awuhlehlele emuva. Hallelujah. Bazalwane ngilowo ke ngasizwa inkosi uNkulunkulu ke bazalwane wangibiza nami egameni lika Jesu ngisindisiwe bazalwane nomntwana kaNkulunkulu. Ngichaza izinto eziningi kodwa njengamanje nginikeziwe la ukuthi ngizokhuluma ngomelusi. Hallelujah, the shepherd egameni lika Jesu. Bazalwane ngikhuluma nje ngomelusi egameni lika Jesu. Izwi likaNkulunkulu laphayana lona lele esimingalo Efesu 4 verse 11 uthi wanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe ngabelusi. Bonke ithuba ke bazalwane lokuma phambi kwenu ngibonke nabafowethu sebemile phambi kwami wachaza ngompostoli, wachaza ngomprofeti, wachaza ngomvangeli. Mina ngizokhuluma ngomelusi. Hallelujah. Indima ke bazalwane yomelusi ebandleni ibaluleke kakhulu. Uyabuka nje nawe kwakho noma kini ukuthi makuneyinkomo kunezimbuzi angeke zize ziphepha, angeke zize zivikeleka, angeke zize zande, angeke zize ziphile engekho umalusi ozinakekelayo. Amen. Bazalwane ibaluleke kakhulu indima yomelusi ebandleni likaNkulunkulu ngoba uyena ezithi sezivangeliwe, ezithi sezilandiwe, seziqoqiwe zazofa kwesibayeni, yena ke kufanele aqale phansi umsebenzi. Zifike esibayeni azazi lutho. Umelusi kufanele angabi nayo ingqondo yokwahlulela. Ngoba zingena nje azi ukuthi azazi lutho. Uzoziqala phansi ufana nengane yofundisa ugrade R. Ufana nothisha oyofundisa ugrade R. Ugrade R usuke engakwazi ngisho ukubhala igama lakhe. Kodwa uthisha amqale phansi. Hallelujah. Umelusi bazalwane wenza indima enkulu. Afike ke abafundise bazalwane, afika befundise. Isisekelo nje kakhulu ukuthi akekho umelusi esibukela kuye ngaphandle komelusi onguJesu Kristu. Umelusi wezimvu, the chief shepherd, uJesu Kristu. Akekho walusa njengaye. Hallelujah. Ngakho ke nabelusi abanikeziwe lesiphiwo kufanele babukele kuJesu. Umelusi nje bazalwane umuntu ekufanele ahlale connected with the source. Umelusi kufanele ahlale connected with the chief shepherd. Hallelujah. Ngoba wonke ama instructions konke kufanele akwenze ukuthatha phi ku chief shepherd. Hallelujah. Umelusi bazalwane uyondla, uyahola, uyavikela, uyafuna, uyazi, uyabaza abantu. Hallelujah. Imsebenzi omelusi. Umoya ongcwele uthandile nje ukuthi sizokhuluma ngalezi zinto, ekhuluma kubaba wethu wamalunga egameni lika Jesu, baba umfundisi Malunga,
ukuthi ake kukhulunywe ngalezi zinto ngoba bazalwane siyabuka ukuthi isikhathi esiningi ibandla likaNkulunkulu lidukile uthola ukuthi ukhona umelusi kodwa izimvu zifuna ukujomba zequmelusi. Haleluya. Siyathola bazalwane lapha ezwini lenkosi uDavide engumelusi elusa izimvu. Haleluya. Siyayezwa ukuthi uDavide wayemncane. Uyazi ukuthi liyanto ingichazela ukuthi umelusi ngisho noma ngabe ngaphambi kwamehlo akho umbone emncane kunawe. Lapha uGoliath wamdelela nje uDavide ngoba embone ewumfanyana. Kanti akazi ukuthi unamandla kaNkuluNkulu futhi akahambi yedwa kodwa uhamba no-chief shepherd. Yena wayebona ushepherd kanti ushepherd uhamba no-chief shepherd. Haleluya. Manje noma ungambone umfana phambi kobuso bakho kodwa umisiwe and lento yokuba umelusi uzalwa nayo. Akuyona into oyithwalelayo. Akuyona into ekufanele uyikhokhele. Uthi hayi manje melusi ke ngicela ukukhokha khona uzothi mangabe wena ugudluka kume mina. Akuyona into oyikhokhelayo. Akuyona into oyithwalelayo. Haleluya. Ibandla lidukile liyathwala lenza zonke izinto. Kodwa bazalwane uJesu asikhumbule uJesu. uJesu wama kwaze kwaba sekupheleni. Haleluya. Haleluya bazalwane isikhathi sami siyaphela. Haleluya. Sikhuluma ngomelusi. Umelusi ufanele nourishe. Haleluya the flocks. Zibukeke ezinempilo. Impilo kamoya. Haleluya. Zigcwale spiritual ukuze zimelane nazo zonke izimo ezingaqhamuka. Ukuze zimelane ngisho nanama false teachings. Haleluya. Ubona bazalwane ibandla likaNkuluNkulu liduka kangaka aligcwele spiritual. Haleluya. Linqaka nje kwane eqhamukayo. Kwani nje eqhamukayo ngoba aligcwele spiritual. Manje umelusi udlala lo ndima yokuthi azinorishe. Azifundise ngezwi likaNkuluNkulu. Kumnyama kunenkungu umuntu engazi nokuthi yini yona leyo. Kodwa umelusi ayigxishe lento. Afundise ifundiso ephilayo. Afundise ifundiso ezakhayo. Afundise ifundiso ezenza ukuthi umuntu abe namandla akwazi ukumelana noma inasiphi isimo. Haleluya. Bazalwane aphinde futhi a lead by example. U lead by an example. Ngoba kufanele lezimvu zibukele kuyena. Angithi umelusi akahambi ngemuva. Haleluya. Kodwa umelusi kufanele ahambe phambili ukuze zibukele kuyena. Wamjomba wakhala katheke wena uzosho ukuthi uyithathe blonto. Haleluya. Ngoba umenzela umsebenzi ongenasidingo. Umenzela nje umsebenzi ongenasidingo. Ngoba awazi ukuthi ubuwenzani vele. Ngoba lento akayenzi uyithathephi. Uyithathephi. He or she lead by an example. Hallelujah. Naye futhi example nje uyi-example kaJesu Kristu. Kwayena aphinda abi example futhi yena ebandleni. Hallelujah. Uthi ke uJesu la masikhuluma ngokuthi uyi-example. uJesu waqale wabageza abafundi bakhe inyawo. Wasethi nani ke nibogezana. Awuyifundisi into ongayenzi. Hallelujah. Awuyifundisi ongayenzi uzokuthola lapha ku1 Peter chapter 5 verse 3. Hallelujah. Uphinda futhi provide protection. Uyavikela. Hallelujah. Athi akekho ongaphuca esandleni sami.
namuhla abazalwane sidinga abalusi abazovikela ibandla bamelane nazo zonke imfundiso ze. Haleluya, bazigwema ukuthi zingangeni ezimvwini. Haleluya, zonke imfundiso ezimbi, izono, ukuhlakazeka kwebandla, umelusi wonke lowo bazalwane oziprotectayo ukuthi kungangeni isihlava esizozihlakaza. Haleluya, seeking the lost uyena futhi abalahlekile akahlali esihlalweni anethezeke engababoni, akahlali umelusi anethezeke khona imva angayiboni, kodwa uyahamba ayoyifuna. Lithi izwi likaNkulunkulu ushiye ezu-99 ahamba ayofuna eyodwa elahlekile. Haleluya, uyabona ke namhlanje uyafunda ukuthi uma ungekho ebandleni kufanele ureport ukuthi ukephi. Haleluya, ngoba wenzela umelusi umsebenzi ongenasidingo wokuthi ahambe kufuna manje ukuthi ushonephi, kanti ukube bowureportile uthi usabanjwe yini ubezothi ehlela bekukhulekela ukuthi nalokho kukubambile kukudedele. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Siyafunda ukureporta egameni lika Jesu. Uthi elinye bazalwane point uthi knowing the people. Fanele umelusi abazi abantu bakhe. Fanele azi ukuthi lowa uweak kuphi, lowa ya ustrong kuphi, lowa ya njengamanje udlule nini, lowa yana ubuthakathaka kuphi. Haleluya, ukuze akwazi ukuhambisana naye. Haleluya, njengoba ebuthakathaka nje. Haleluya, angathi mebona abanye begxuma ishaya athi wena uxhuma ngani. Haleluya, fanele azi ukuthi zingagxumi nje le ingoba uyazi ukuthi ibuthakathaka kuphi. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyazi bejabulile, uyazi bekhala. Lo muntu ulidima ingcwabo, ulidima isifundiso ebandleni, ulidima ishado. Sesiyabona ukuthi asingambizi ngoba naku sishonelwe noma sikhala kuphela. Nasemishadweni akabe khona, nasenjabulweni yethu nje siwumndeni akabe khona, singambizeli okubi kodwa. Haleluya, yabo. Amen. Simshayele izandla. Umalusi. Siyabonga umsebenzi kaMalusi. Mkhulu umsebenzi kaMalusi. Kodwa izimvu kuyenzeka ifuna ukumeqela uMalusi. Uthi omunye ngelinye ilanga uMalusi uyaye ahambe ayosearcha indawo or idlelo lelo azohambisa khona izimvu. Uma kunameva ahambe wasusa, yonke into ezoba nobungozi ahambe eyisusa. Uma ngabe sekusile eselusa izimvu, le enye imvu ithola ukuthi izoya la uMalusi uyazi ukuthi kuyingozi khona, ngoba uMalusi uyanakekela. Haleluya, haleluya. Sizothola uthisha. Haleluya. Angithi these gifts kufike kube apostles, prophets, evangelists, pastors, bese siba nothisha. So sizocela uthisha umfundisi. Haleluya. Sizocela ubaba Esikhumalo, ubaba uMhlobo eze ngaphambili. Haleluya.
la ngithatheka khona ayibonge inkosi. Bazalwane ngize ngenda angiqale ngizethule uSiphiwe Innocent ongumhlobo waKhumalo ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe kaNgcwele. Ngizobingela ubaba kuqala noma malunga bandla lonke ngehlalo zawo abazalwane egameni lika Jesu ayibonge inkosi. Bazalwane sekuncane ngizokukhuluma mina kodwa futhi kubalekile. uJesu ehamba emhlabeni esebuyele ezulwini uthembisa ibandla kanye nabapostoli abafundi bakhe uthi angizukunishiya nodwa kepha ngizonishiya nomthokozisi umoya oyingcwele okunguyena ayonifundisa konke. Lezi ziphiwo okukhulunywa ngazo ziqhamuke ngaleso sikhathi sekufika umoya oyingcwele ayibonge inkosi ngoba ngesikhathi uJesu esabhizi eshumayela efundisa babengakabi naye umoya oyingcwele ngaleso sikhathi kodwa wehle umoya oyingcwele uJesu esekhuphukile ebuyele ezulwini ayibonge inkosi angazi mangizizwa kahle mangizwakala kahle nibazalwane. So lezi ziphiwo ziqale ukusebenza kakhulukazi uJesu esehambile kuyimanje kusebenza zona ayibonge inkosi. Esibalulekile bazalwane not ukuthi lezi ayibalulekile kodwa lezi ngizithatha njengomgogodla lesokufundisa ngoba abantu bafundiswa ivangeli basuke beblank bengazi lutho kuduma upotiyana ayibonge inkosi. Uke wathi omunye wesikhulumi kufana nothisha ofundisayo izingane zizoqala esikoleni ku preschool kanjalo kanjalo. So ziqaqa bakithi inkungu emqondweni womuntu uzofaka izinto ezintsha. Praise the Lord. So isiphiwo sokufundisa sibaluleke kakhulu bazalwane. Ngenzela ukuthi uma kufundiswa umoya oyingcwele usuke esifundisa izinto ezintsha kwesinye isikhathi esingazaziyo noma esingayiqondiyo. Ingakho ethe uJesu uyonifundisa konke uma esekufike yena umthokozisi umduduza umoya oyingcwele. Ngizocela ke ngingandi kakhulu umntwana kaNkulunkulu usithe angifundele ngoba se-Ephesians chapter 4 verse 11, 12 and 13. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukholwa, kwakhiwe umzimba kaKristu. Hallelujah. Inhloso nqangi yalezi ziphiwo zonke njengoba isebenza zosihlanu zo5 ukwakhiwa kwebandla noma ukukhuliswa kwebandla bazalwane ayibonge inkosi. So okusho ukuthi lesi siphiwo uma singekho alinakuya ndawo ibandla ngeke kuprofete ukuphela kungafundiswa ngeke ngavangelwa futhi kungafundiswa ayibonge inkosi. Futhi iziphiwo zikamoya ziyasebenza ngokubambisana ukukhulisa nokwandisa noma ukwenza ibandla liqonde benokuqonda konke ngombuso kaNkulunkulu ayibonge inkosi. So okubalekile ngiyathanda ukubeka lokhu uNkulunkulu ufuna ibandla lakhe lakheke lifane exactly njengebandla elisezulwini ayibonge inkosi. Ingakho ke lezi ziphiwo zisebenza futhi ngokubambisana nomzimba uyakhula ngokwezitho zawo okuyibandla laKristu ngokuxhumana nokubambisana okupheleleyo inkosi ngibusise. Amen. Simshayele izandla. Hallelujah. Othisha. Kuyenzeka siprofete, kuyenzeka sishumayele. Kodwa uthola ukuthi asifundanga. Umbuzo uthi sishumayelani, siprofethani, singalazi izwi likaNkulunkulu. So uthisha ubalulekile. Kubalulekile zonke lezi zipho bazalwane zibalulekile. They are interlinked njengoba esho ubaba umhlobo. They are interlinked. They work together bazalwane. Asikho nesodwa singabalulekile. Kodwa into ebalulekile ukuthi iba i-disciple ekwazi ukuthobela zonke iziphiwo haleluya zikamoya ongcwele. Ngizocela ukuthi umfundisi eze ngaphambili.
egameni likaJesu. Cela siphinde sishayele uNkulunkulu izandla.